Ngiyanibingelela bazalwane nonke egameni likaJesu, amen. Kungaba yiphutha ukuthi singabi nayo intshumayelo yele Phasika ngoba kahle hle iPhasika isona sizinda samaChristian, iyona ngqikithi yokuqaleka kwebandla likaKristu. Iqiniso ukuthi endulo belikhona iPhasika ekade like lenziwe ngabantwana baka-Israyeli. Lithi iBhayibheli bekuthi njalo la uNkulunkulu kukhona khona into ayenzile enhle abenzele yona. Lithi iBhayibheli lolo suku laliqoshwa lubhalwe kuthiwe ngalolu suku uNkulunkulu khona into asenzela yona, ngakho kufanele kube khona umgubho owenziwayo. Iqiniso ukuthi uJesu ukhulume ngokuthi hambani nemzini othile nifike nibuze ukuthi kumama enizomfumana ungilungisele kuwe nililungisele kuphi iPhasika. Kusho ukuthi iPhasika uma sesilanda umlando walo eTestamenteni elidala lithi izwi lenkosi ngesikhathi uNkulunkulu ezohlasela kule ndawo kade abantwana bakwaIsrayeli beya kuyona, lithi iBhayibheli kwafika izinhloli emzini kaRahabi zizohlola izwe. Abantwana bakwa-Israyeli basendleleni njalo bayeza bazongena kuleli zwe laseKhenani. Lithi-ke izwi lenkosi ngesikhathi befika kwabe sekuphoqa ukuthi abafihle ngoba bafika abantu bendawo bathi sibonile abantu abangenela kuwena Rahabi. Siyasola futhi ukuthi laba bantu kungenzeka ukuthi bayizinhloli. Kwasho ukuthi wabafaka ophahleni noma wafaka ku-ceiling board wabafihla khona. Lithi izwi lenkosi bakhanda isivumelwano noRahabi ukuthi emunyango wakho noma emawindini olengisa intambo ebovu. Uyabona? So-ke lithi izwi lenkosi abanye abebekade bezosinda kuleyo nto kwakuba nesayini yegazi eyayipendwa eminyango. Lithi-ke izwi uma sekukhuluma-ke ngePhasika, when I see the blood, I shall pass over. When I see a red rope, we shall pass over. Okusho ukuthi intambo ebovu was a sign eshoyo ukuthi kulowo muzi ningangeni kuwo. Isho ukuthini futhi leyo nto? Isho ukuthi umuntu omvumayo uJesu obonakala umnyango wakhe upendwe ngegazi likaJesu. Ingakho-ke kwesinye isikhathi ivela lento when I see the blood I shall pass over. Kusho ukuthi laqala lapho ke leli gama elithi pass over, not Easter, because u-Easter ilokhuzana nje into eyafonywa ile generation eyayifoma, but it's not about an Easter. Easter is something else that is not about God. It's about something abantu they created to oppose the Passover, because most of the people abakhuluma ngama-Easter akubona abantu abama-Christians, but abantu abakhuluma abangama-Christian bakhuluma nge-Passover. When I see the blood I shall pass over. So the Passover eyapheleliswa-ke ile ethi ngenkathi uJesu eseshilo ukuthi nizongilungiselaphi iPhasika, wayekade la esezoveza ukuthi iPhasika, ngoba uthe ehleli nabo, lithi iBhayibheli bathi behleli ekudleni, wayesethabatha isitsha wabonga wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Eyidisplaya lento yePhasika ukuthi njengamanje isizoyeka ukuthi kwenziwe iy'nqama, kwenziwe inkomo, kodwa isizokwenziwa ngaye. Nalana-ke sihamba sithole futhi ukuthi umuntu kwakungahlatshwa kuqala kuhlatshelwe abanye abantu, njengalento yokuthi athi umuntu nje. Ngihlabela usibanibani ngimenzela umsebenzi. Yayingekho leyo nto. Kwakuhlatshelwa uJehova specifically, kungahlatshelwa abantu kucelwe inhlanhla kubantu, le mkhuba eyenzeka manje. Kwakungenjalo kuqala. Kodwa umhlabelo wawenziwa for ukuthi ucela isicelo kuNkulunkulu, if unesicelo senzayo or noma uphakamisa ukubonga. Khona iminikelo yokubonga eyayishiswa ingadliwa, kube khona iminikelo yokucela kuNkulunkulu owawucela something kuyena, yabo. Kube khona iminikelo yokucelebrate la uthothi kwakudliwa khona, yabo. So ilento ke ethi iBhayibheli maliyiveza lento, liyiveza bese liyibeka ngokusobala ukuthi li-Passover is about ukukhonzwa nokudunyiswa kukaNkulunkulu. So ngesikhathi ke uNkulunkulu eseyivezile lento yokuthi indodana yakhe iyona emele ukuthi iphasika libe ngayo, abantu bangabe besayisa iy'nqama emasontweni beyocela izono ukuthi zihlanzwe, kodwa baziyele bona ngokubiza uJesu empilweni zabo ukuze abe umhlambululi wey'ndlela zokuphila kwabo. So-ke njengoba sikwiphasika leli lalonyaka lika-2026, iphasika liyingqikithi yomuntu okholwayo noma liyi-foundation yomuntu okholwayo. Uma ungakholwa vele ngeke kwenze lutho iphasika, khona ukuthi olifilayo, but uma uwumuntu okholwayo there is something oyizwayo uma kuyilesi sikhathi, because isikhathi sokuthi ukhumbule. Ngike ngathi ngishumayela kwenye indawo ngathi isikhathi sokukhumbula ukuthi there was a sacrifice that was made by Jesus ngempilo yakhe la, ukuthi ngiyazinikela mina ekuthenini kube yimina umhlabelo owodwa, yabo. So ke into ke eyenze lento yokuthi iphasika abanye abantu bagcine bangaliboni engathi linepower, bethi belazi iphasika ukuthi likhona lokudunyiswa kaNkulunkulu, bese bebuya beba neminye imihlatshelo abayenza emaceleni. Isizathu yilesi: one, ilokhuzana ngizokuveza lokhu ukuthi i-Africa is the first country, is the first continent eyazala umuntu neyadala umuntu emhlabeni wonke jikelele. When God wanted to prove ukuthi uyakwazi ukucreate umuntu, he created a person here in Africa. So ngesikhathi kufika ama-distorters afike ayishintsha yonke leyo history. Njengoba uzwa kukhulunywa ngoJesu nje, makukhulunywa ngoJesu manje kukhulunywa ngo-2000 years ago, of which this thing never happened in 2000 years. This thing never happened in 2000 years. It happened long time before, long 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 time, yabo. So ama-distorters ke athatha iBhayibheli alishintsha, ashintsha igama lethu lase-Afrika okokuqala, ukuze ngoba once kwashintshwa igama le-original yalowo muntu noma yalelo ndawo, yonke isystem yakhona iyalahlekelwa umlando, walahlwa kanjalo umlando. So umuntu oqala wadalwa e-Afrika, iBhayibheli elala e-Afrika, the entire Bible, the whole Bible. Alikho iBhayibheli ekuthiwa lase-Europe, alikho iBhayibheli ekuthiwa laka-Israel. IBhayibheli elala eSouth ela-Afrika kuphela, la-create-wa la, yonke into eyenzeka la, even insimu yase-Eden ila e-South Africa, yonke into ila e-Afrika. So ama-distorters ngesikhathi efika-ke afika idelete yonke leyo nto, kwase ku-expandiswa kwathiwa hhayi kwenzeka lapha, kwenzeka la, ayikho yonke leyo nto. That is why ukukholwa kwethu kungenawo amandla kangaka, ngesizathu sokuthi kwa-convert, kwashintshwa yonke imibhalo, kwafakwa ama-characters angewona, yabona. So ngithi angiyiveze lento ngoba abantu abaningi abali-understand iphasika ukuthi kahle hle yini. So kufanele niyi-understande lento ukuthi ngesikhathi kufika abelumbi bafike bayishintsha yonke isystem. Kade ngikhuluma ku-WhatsApp wami, ngiveze igama lala e-Afrika empeleni elisho umlando nehistory yokudalwa komuntu la e-Afrika, ukuthi kwakukade kuthiwa. I-Altheme, ngizocheck, ngizobe ngili-check leli gama ngoba ngalibhala phansi, so ngizama khona ukuveza ukuthi empeleni lelo gama lisho ukuthi inzala abantu, iAfrika iyinzala abantu lelo gama. So okuwukuthi umuntu wokuqala was created in Africa, lelo gama lelo. So leli gama elithi ke Africa lisho ukuthi yizwe elididekile. Uyayizwa manje mayisichazwa lento, ichazwa kanjani? So mabethi Africa basho ukuthi izwe elingena shape, izwe elididekile. That is why even imap yala eAfrica ayiphelele, because they were changing everything. They were trying to destroy everything. That is why I used to say ichemistry yokuqala, ichemistry noma odoctor noma ososayensi bokuqala baba abala eAfrica. They were there in Egypt, kule ndawo eyagcina yathathwa njengendawo engalungile nengekho right. Zonke izinto zingezabantu abamnyama up until kuze kufike istage ke ne-level yokuthi kwalethwa imijovo, sajovwa sonke ukuze ingqondo icabange below, ingacabangi out of the box. That is why ke umuntu omnyama from there wacindezelwa up until today, because a black person was the first person was created. A black person was a very wise man on earth, was a very wise man, was created by God in all of those things. So is the first person who created a car was a black person, is the first person who created ososayensi babe abala Africa. Yonke into baweyala Africa. So bafika ke laba, bafike bayidestroy yonke leyo system leyo. That is why ke isikhathi esiningi uma uthola thina abantu abamnyama sinalo ukholo, kodwa manje ngenxa yokungabi nalo ulwazi alusisebenzeli ukholo lwethu, ngesizathu sokuthi sikhonza ngendlela ecrippled, sikhonza ngendlela elimele, sikhonza ngendlela ekhubazekile, ngoba sikhonzi ngokwentando kaNkulunkulu nangendlela afuna ngayo. But uma usunalo ulwazi uvela ukhululeke, ungabi nankinga, ngoba unayo i-full understanding ukuthi zonke lezi zinto zenzeka kanjani, kwenzekani, kwenzekani, kwenzekani. Bengithi angiyimbule, ngiyiveze ukwenzela ukuthi abantu babe nakho ukuba ne-understanding ukuthi bakhulunywa ngephasika, kukhulunywa ngani, all those things. So ke siyayithanda kakhulu ke bazalwane, siyayithanda kakhulu ukuyambula nje yonke le ndaba, abantu babe ne-full understanding. Yayingekho lento yokuthi kwenzelwa abantu umsebenzi, yabona, up until kuze kufike isikhathi la abantu belahlekelwa khona i-connection noNkulunkulu. People, they created their own things. And uma uzokhumbula, lithi iBhayibheli ngesikhathi uAaron noMoses besathe ukushifta nje kubantwana bakaIsrayeli, bavele bakhanda igolide khona lapho, bahlanganisa amacici, bafoma uNkulunkulu, because umuntu omnyama wayenayo lento ukuthi ngiyafuna ukukhonza, angibe nento engiyikhonzayo, angibe noNkulunkulu engimkhonzayo, yabona. Kodwa ke bengithi angimbule nje lezi ezinye izinto la ezibalulekile egameni likaJesu. Sizwile zonke iy'ncwadi ey'tholakele, njengencwadi nje kaJohane, uma sithatha chapter 19, iBhayibheli lapha lithi chapter 19 uthi kepha uPilatu waloba isaziso wasibeka esiphambanweni. Kwakulotshiwe ukuthi uJesu waseNazaretha, inkosi yabaJuda. Khona abaningi babaJuda bafunda leso saziso, ngokuba indawo leyo lapho uJesu wabethelwa khona. Ngiyafisa ukuthi. Ngiyiveze futhi le ukuthi uJesu was not a white man and was not an Indian, was not a Chinaman, was a pure black person, pure black, was an African, real African, was a real African. It was not ukuthi lento njengoba uzwa kuthiwa yenzeka ezweni lamaJuda, no, ayikho leyo nto leyo. Lento yenzeka la e-Afrika yonke. Lento yokuthi kuthiwe uJesu wafele, wabethelwe emaJudeni, into engekho. Yabo. So yonke information ela, information eyimfakela efakwe yilaba ababezama ukuthi ba-destroy i-history yomuntu omnyama, and bayi-destroy, shame, because sila sikhona nje, umuntu untula usuku nosuku enga-understand ukuthi kwenzekani empilweni. Isizathu ukuthi sathathelwa indlela yokukhonza kwethu uNkulunkulu, yabo. Manje sikhonza ngendlela esitshelwa ngabantu ukuthi fanele simkhonze kanjani uNkulunkulu, yabo. So lezo zinto lezo, once wayazi lento, wane full understanding, one, awubi na hate, awuzondi muntu, and uyakhululeka, ube right, ube nakho ukuthi enhliziyweni yakho, ngizocela uNkulunkulu angifundise indlela efanele ngimkhonze ngayo. Then God can give you, because the Holy Spirit can speak to you, akutshele ukuthi this is how you can praise me, this is how you can worship me, because most of indlela esimkhonza ngayo uNkulunkulu akuyona e-create uNkulunkulu, yabo, akuyona. Because I remember one day I even said, one of my preachings here la ngiveze khona ukuthi I was there in a youth service which was for the whole night, where I was going to pray as usually. Nami ngisho these words that we used to say, "Siyabonga Baba ongcwele, siyabonga Thixo wethu, siyabonga, siyabonga." Wathi uma ongcwele kimi, "Awuyeke lento oyishoyo. If uthandaza, be specific, be specific. Musa ukubonga uze kuze kuphele 30 minutes uyabonga," because kwesinye isikhathi iy'ngelosi zisuke zilindile umthandazo ukuthi uthini, then zithathe leli prayer zihambise. If ubonga 30 minutes or 45 minutes, that means wena ushongo lutho, yabo. So you must be specific whenever you are you praying to God. Your prayer must have an introduction. That's what I was told. Must have an introduction, must have a ndikimba, must have what you want to ask from God, and you must have a conclusion also. You must say your last word, what are you saying at last in that prayer? Then you close. Because in most cases ukuthandaza thina asikwazi, yiyo lento othola ukuthi siyadukelana noNkulunkulu. Uthi uze wakhala inyembezi ukhuluma, uthi uyathandaza, kanti awushongo lutho. It's very important ukuthi lezi zinto siziveze, sizibalule, zibe sobala. uNkulunkulu anigcwalise, aninikeze amandla, anenzele ukuthula. Sithi-ke iPhasika, siyakholwa ukuthi uNkulunkulu nibusisekile, nigcwalisiwe ngamandla akhe usuku nosuku, njalo njalo, kuze kube phakade. Amen.